Ninomntwana? Pregnant. Okay. She's pregnant. Okay. Hi, how are you? I'm good, thanks. You're speaking to Lee from CMTV, ne? I'm doing a show where we test relationships. So your partner is here. We want to ask you a few questions to test if you're loyal. Alright. Is your partner light skin or dark skin? Skin. Sorry? Dark. Dark skin. Okay. How long have you been dating? 3 months. Okay. What? 3 months. Okay. When last did you see your partner? Last week. Okay. And what is Friday. what is your partner's name? Olani. There is someone here. He says he's dating you for 10 years. 10 years. Ubani loy. A whole 10 years. I thought you guys are married. Talk to him. Hello. Yes. Hello. Dal. Why Can't see your face on the why camera. uthi ugcina ukungibona last week? Kodwa mina nawe sihlukene namhlanje nje ekseni. Ngoba unami la. Mina ngishilo ukuthi asikisi montwana. Asikisiyani. Wawenza kanje. Ukhulumelana manga. Sho ukuthi wena kahle khona ubonana nabo. Dala ngisho lento le. Abajita bayangitshela kodwa ngiyasiphikisa ngicapho ngijabule ukuthi anginawe ungikhohlise ngalamanga akho. Uzongitshela ukuthi light skin. Ungitshela ukuthi dark skin man ngilight. Ngitshela ukuthi ngidark ngilight. Uthini kahle kahle? Olight. Mfethu, Olight. mfethu uyangibona mfethu ukuthi ngiyakhanya mfethu. Uyakhanya wena. Ngiyakhanya kanti ngibonakala ngihoho. That is why ungichitela. Bonke badark. Hayibo, awazi ukuthi Mhlophe ngimfunani nami ngimnyama. hayibo, hello sisi. Ungithanda uwazi. Oyini sokhathela ukudla le mali yami. Uzongitshela ukuthi mina nawe 3 months sithandane 10 years. Kuso yonke leminyaka ngiyukubhejela ngiyukunakekela. Ngithi Mawuya emakekeni wakho uhamba naye. lo muntu nginokuhamba naye kwesinye isikhathi nginokumshiya yabo angitshela ukuthi yena unama family gathering ngingazi ukuthi yena unama family gathering nabafana le makhoneni yabo ngoba lo muntu mfethu ngimbeka enhlizweni yami lo muntu kwesinye isikhathi nginokumshiya.